Sanibingelela babukele emakhaya siphinde simnamukele ohlelweni lethu esilithandayo Umzweleni Media. Uhlelo olunilethela indaba zishisa, uhlelo olungaphoxi. Ngithe ngisahamba ngazithela udokotela, uprofessor uZuma. Baba niyaphila? Siyaphila ngane yami, uhamba njani phela wena? Siyaphila. Oh nami ke kungivele kwathi xoso lolo. Kanti bengiphuthuma indiza, ufuna ukulenda ngale ngabo 80. Kodwa ngase ngithi awu uhamba nesibhene esamakhosi. Umfaka Umzweleni ngathi ke ayi sengiyama. Asase sebengahamba abangishiye ngothatha okulandelayo. Ngoba nje ngithanda ukuthi ke ngibone yizwe ukuthi yini esisiphathele yona manje ngoba thina siniphathele umnotho walelizwe ngokwelapha silapha yonke inhlobo esifo njengamanje ade siyopheka nje e207 kulakhani Chambers ebese ngiyasuka ke sengiya kugedlehlekisa nakhona futhi siyelapha khona wela kithi lekhi ngicetshayo enkandla abe kunjalo babukele emakhaya ubaba uZuma udokotela uZuma uprofessor uZuma omunye wabalaphi bendabuko baba uhamba kanjani emsebenzini umsebenzi uhamba kahle kakhulu konke okwakwenzekile ukuthi kuyasishwitha sesibuyisela isimo sakhona ngoba kunjalo okuyikho abantu abavotile bavotela thina bevotela inhlangano bavotela umbuso ibona ufuneka baphathe abazokuphatha abantu okuthiwa icourage ababambisene kophatha abantu okuyibona abavotelwa hayi ngempi ngokuthula nje ipen nephepha lindelani ke ama CV ezandleni sesiyangena embusweni siyangena embusweni siyabonga kakhulu baba mhlawumbe ungathini kohleze ekhaya ongaphathekile kahle mhlawumbe ozizwayo ukuthi akekho right emzimbeni kodwa uyanqena ukufuna usizo uhlelo uyadembesela ungathini kulo muntu lo muntu ngathi akafuna nabantu abaseduze naye abazi izinto baqonde ngqo bengacabangi iprice ukuthi malini ukelashwa kodwa asicabange yena ukuthi imali ukwelashwa akuyona masingcwabisane welashwa noma ungaphethe nje isenti ngoba sifuna isibalo sabantu abaphilayo uma siluzwa yibona siluzwa imtuthuko ephelele asesukwazi ukuphila Siyabonga baba siyajabula ukuhlangana nobaba uprofessor uZuma okomunye wabalaphi bendabuko abalaphi bendabuko khumbulani ukuthi abalaphi abaqeqeshiwe abakaziyo ngemithi yethu yesintu imithi yethu yakithi imithi yethu esithembele kuyona esesize isikhathe eside siyabonga baba lapha e207 kulakhani Chambers wonke umuntu mase edlula ngakhona uziphunga elinuka khona lokuphekwa kwezinto zakhona ebese beyaphila abantu asiphila abantu ngibonge kakhulu unkosazana ukukhuluma ukuhlangana nawe ukuphela kwenyanga ngiyafiphisa ukuba ngiphinde ngibenani nethulelo okusha okukhona ukuze siye phambili sizwe lithuthuke lingesabi Media, please subscribe, like our pages, also follow us on Facebook, on TikTok, and also on Instagram. Peace. Umzweleni Media lona ngisho ngiyogibela ngiyako Australia, England, Taiwan ngangisuke nginaye engibamba umjiva. Ngizikunje uyena angaze kuhlehle into zami ziyaphambili. Ngakho ke bonke ke abasondele